imfundiso yethu ithemba labendulo abalibheka lavelo balu iyo inkanyezi yokusa ulili hlumela likaJese wakhula emhlabathini owomileyo simbonanka uNkulunkulu obengafaniswa nawe asimbonanga uNkulunkulu obengalinganiswa nawe siyetafuleni lakho uNkulunkulu wethu ongcwele khuluma njengokusho kwakho dabula kule ndawo dabula nehlane elingathatshulwa umuntu ngezwi lakho. Speak your heart in this place uNkulunkulu wethu ongcwele minister as you want to in this place. Yehlula impilo zethu ngezwi lakho, reshape us, remold us ngezwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Mangabi khona noyedwa uNkulunkulu wethu ongcwele ozosala qoqa ngezwi lakho sola ngalo. Siyathandaza egameni likaKristu Jesu waseNazaretha engathi bengaba baningi abanqobayo kule ndawo egameni elinamandla likaKristu Jesu waseNazaretha. Siyakhalalisela wena Jesu namandla ngathi ungalenzela udumo igama lakho. In Jesus' name we pray, amen. Zakeyu shesha wehle namhlanje yolala endlini yakho. Umyalezo uthi nginike wona uthi dlula ebantwini. Oh yes, dlula ebantwini. Tshela umakhe makhe Magza dlula ebantwini. uZakeyu wageza akuzwa ukuthi uJesu uzodlula eJeriko. Walungisa uZakeyu ngoba ebezazi ukuthi ungumoni. Ebezazi uZakeyu ukuthi akenzi kahle. Ebezazi uZakeyu ukuthi uyatshontsha. Ebezazi uZakeyu ukuthi uyisela. Ebezazi uZakeyu ukuthi uyisigebengu. Ebezazi uZakeyu ukuthi uyinto yonke ongasuyicabanga. Kodwa uzwile ngoJesu ukuthi impumputhe ziyabona. Uzwile ngaye abafile bayavuka. Uzwile ngaye izishosha ziyaphakama. Wathi lo muntu owenza izinto ezinje angeke andincede namna. Hayo amen. Ngoba abanye abantu aboni ngoba besona. Yisitha esigibele phezu kwabo esibonisa noma bangasathandi. Wakhumbula uZakeyu ezohamba ngestrato esikhulu uYesu nedimbane yabantu mlandeli. Wabona abantu abahamba noYesu bayamsida. Yena ufuna ukubona uYesu mfushane ngesithombe. Abantu abahamba noYesu bamsithile uYesu. Abantu abasuka naye eKapanahum bangena naye eAntioke, bangena naye ezintabeni, bangena naye bawela naye imifula. Kudala behamba naye bamsithile ebantwini uYesu. Ngoba kunabantu abamsithayo uYesu ebantwini. Kunahlobo lwabantu ngeke ubone uYesu kuye uma outside the church. uYesu lo muntu uyombona kuye uma engaphakathi enkonzweni. Kodwa uma esekhaya akabonakali uYesu kuye. Kubonakala umama wakazibamba, wakaZulu, wakaMageba, wakaPhunga naMageba. Kubonakala umama wabaMthembu wabaMvelasi.
kubonakala intombazana nentokazi yakomthiyane kosokhulu. Akubonakali Yesu kulo muntu. Noma ehamba edrobheni akubonakali Yesu. Sehamba mola akubonakali Yesu. Insindiso yakhe iphelele esontweni, mayiphuma esontweni kuyimthuphala. Bamsithile uYesu ebantwini. Abahamba naye. Kukhona abantu abafuna ukubona uYesu. Kodwa abantu abaphethe iBhayibheli behamba naye. Banenzondo, banomona, bayahleba, bayazondana, banomona, bayahlebana, bayazondana, abangenelani, akayomunye komnye, akamfonela omnye akaWhatsApp, banomona, abahamba noYesu. Kodwa izinto zasemzini azikaphumi. Jesus. Hluleka. Kukho abantu asebedlulile kulo mhlaba. Bangale kwethu. Ngenxa yokusithwa kwabantu abalibonani. Ngenxa yoba bebefuna ukubona uYesu. Ugogo bantu. Kwethu mntanakho. Ndosi. Ngane. Mfoyi. Makasi. Bafuna ukubona uYesu kugogonzela. Ababonaka bathi bayosithela emathuneni. Oh Jesus. Hlula ebantwini. Hlula ebantwini. uZakayi wadlula wagijima wagibela kwi-sycamore fig tree. Wayagibela kulo mthombo wabonwa nguYesu, naye befuna ukumbona, babonana bamshela. Wathi ukumbona ngoba funeka uyazi into izelapha uzofuna ntoni. Hayibo amen. Funeka uyazi into izelapha awuzelanga izikhundla zecawe kodwa uzofuna uYesu. Wathi uYesu kuZakayi embhekile, shesha wehla ngoba namhla yolala emzini wakho. Baba nquma namhlanje yolala emzini wakho. Usho uYesu. Kanti Yesu uyalala emizini yezoni na? Athi unjani Yesu? Uyela abantu abakhulu ohamba nabo, abanamagama aziwayo, kodwa mna ndingumuntu ozelwe ngendlela ethe phecelezi. Ngise nje angimazi ngisho ubaba, ngihamba kufaniswa nabanye ubaba, angimazi oqondene nazo. Ngize ngangena kule meko engingene kuyo nje kungenxa ye-stress ne-depression yokuba ngingena kwesisimo yingoba ngibazi abazali abangizala. Ngivela ngakhuliswa u-aunt, kanti Yesu wena uyakwazi ukumthola umuntu onjengayo. Uyakwazi ukuyithola yini intandane? Uyakwazi ukuyithola yini impabane edustbinini? Uyifuthi Yesu nami ngilungele wena. Yesu nami ngiyisoni nje. Uthi Yesu namhlanje yolala emzini wakho. Jesus. Ngoba nawe ungomunye ka-Abraham. Amen. uYesu wahamba wayolala kwaZakayi. Wafike wangena, ndiyabona yayingumzo ngemaxabiso. Yesu
uyolala nakini na yisidakwa ngisho. Noma abantu sebengibona bangibona njengento edakwayo. Noma sengikhuluma into serious abangithathi serious. Kodwa wena Yesu uthi uyolala kwami. Uyolala kwami. Uyolala kwami. Uyolala kwami. Sandinganyiwe. Dingamile namdingamile ukuthi impilo ingabasashintsha. Kodwa wena Yesu uthi uzoshintsha impilo yami. Sendingamile. Uzondithwala na Yesu. Uzondithwala na Yesu. Dinje. Hayibo amen. Hayibo amen. Hayibo amen. Hayibo amen. Uthi Yesu uyolala emzini wakho. Dlule ebantwini abakandamayilayo. Dlule ebantwini. Silungise. Dlule ebantwini abakusebayo. Dlule ebantwini abangakufuni. Dlule ebantwini sokuzinyongonisele ebantwini. Dlule ebantwini. Bheka uYesu. Yabo Yesu owafa waphinde wavuka ngosuku lesithathu. Uhlale ngasekunene kukaBaba. Bheka uYesu. Bheka uYesu. uYesu akakujaji njengoba abantu bekujaji. Letende limile nje lizothi bheka mina. Bheka mina. Letende alimange esontweni lomuntu. Kodwa limethi iphi lapho kulahlelwa khona udoti. Yafike leme ndawo lilande wena. Lilande wena. Wena uphelelwa ithemba. Wena uphelelwa ithemba. Wena uphelelwa ithemba. Wena uthi ngeke kusaluka. Yesu ihamba nawe. Yesu lale enhliziyweni yakho. Yesu hlala nawe. Asehli kulendaba futhi asisukila asikhweshi asiyindawo bakadala nami. Yesu ndibheke jonge ngeso lesibusiso. Jonge ngeso lesibusiso. Noma ngihamba kulokuzo kwamashu, noma ngihambe nokushinga ngakithi, cela umbheke ngeso lesibusiso. Bakhulumile abantu bangijaja kulungile, kodwa Baba umbheke ngeso lesibusiso. Mbheke ngothando, mbheke ngothando, mbheke ngothando. Awumbheke nami ngothando. Ubathandile abanye bangamehluli nami. Ngibheke ngisesihlahleni langkhona. Ngibheke Yesu. Ngibheke Yesu. Ngibheke Yesu. Xa ngibheke kuwe kuyolunga empilweni yami. Phakamiseni izandla bonke abantu abathi ngibheke Yesu. Ngibheke Yesu. Ngibheke ngaso lesibusiso. Ngibheke Yesu. Isamthini Yesu. Ngibheke Jesu. Wangibheka nami ngothando. Wangibheka nami ngothando. Lift up your hands ungasehlisi. Wangisusa wakhe. Wangibheka nami ngothando. Lift up your hands. Ngibheke Yesu. Ngibheke Yesu. Unyaka uqaliwe. U-2025 kwabanye bathi kumnandi mina ngidonsa kanzima. Donsa kanzima. Donsa kanzima. Sonke thina sinomseni awuseni usime ngenyawo. Thina sinomseni isandla sethu usime ngenyawo. Yabo unyaka uqaliwe. Kodwa ngidonsa kanzima. Abanye abantu bahamba kalula. Kodwa mina
kodwa mina, kodwa mina, kodwa mina, kodwa mina, kodwa mina, kodwa mina. Sonke thina siphonse izandla zethu zanapha ngaphambili. Thank you, Jesus. Alikho igama Asiphakamiseni izandla zethu. Siphakamisele emoyeni. Indaba inkulu kukhulunywa ngendoda enkulu. Elithi izwi lenkosi yahamba ngala uJesu ezokwehlela khona. Okungenzeka ukuthi wengathi ayogibela emthini uJesu angayi ngala gibele ngakhona. Bathi ngoba inhloso kaNkulunkulu lithi izwi lenkosi uJesu uze ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Ingakho wahamba wayofika ngqo kulowa muthi na indoda ikhona. Manje ngifuna ukuthandaza nalabo abanye bathi Nkosi uJesu wahamba wangifuna namhlanje sengitholakele. Phakamisa izandla zakho ngaphambili. Funa na ungasali singawuvala umnyango ungafikanga la ngaphambili ngoba lithi izwi lenkosi intombi eziyishumi ezihlanu zazihlakaniphi ezihlanu zaziziwula. Lithi iBhayibheli bahamba bayothenga amafutha bathe besayawathenga amafutha umuzi indlu yavala. So ngamanye amagama kungavalwa kanti nawe la kule ndawo uthi Nkosi uJesu nami ngingasali ngifuna ukuthi la ukhona ngishimuza ngaphambili uthi Nkosi uJesu nami ngifuna ukusala right now egameni likaJesu. Woza ngaphambili sikuthandazele nawe. Thank you Jesus. Woza ngaphambili nawe sikuthandazele. Hallelujah. Thank you Jesus. Phamsana zethu egameni likaJesu. Asithi Nkosi uJesu namhlanje ebusuku ngilizwi lakho. Ngiyabonga Jesu ukuba namhlanje iso lakho liye labuka mina. Ngiyavuma Jesu ukuba namhlanje uyinkosi yamakhosi. Ngiyakubukela ukuthi ube inkosi nomsindisi wampilo yami. Wena Sathane namadimoni akho ngiyamdivoza namhlanje. Ngishada noJesu inkosi yamakhosi. Alemthandaze baba wethu ongcwele Thixo wethu onamandla wonke nomuyise wenkosi yethu Jesu Kristu naba nkosi abantwana bakho beze kuwe. Thixo wethu ongcwele siyabonga ngezwi lakho eliwe kule ndawo ngalesikhathi santambama. Baba ongcwele baneyidingo neyifiso siyabonga Nkosi nezono zabo zithethelelwe. Wena somandla usufikile empilweni yabo. Baba ongcwele busisa nesicaka sakho othethe ngaso namhlanje ebusuku ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha.